Labo uvemvano likaphunga noMageba, uvemvano lumabalasi ibhadi ngibathi ngiyalithintela uhaqabala. Siyakhuleka nina bezulu eliphezulu libumbene lesikhombisa ihora nazi indaba. Wena mbukeli woza nendlebe, mina ngizoza nendaba. Mhlale kuzona ithondo nasehamba phambili sihlonjeke. 4 people died. 2 they died here, and the other 2 they died in the hospital. Sesinyukele kwabahlanu isibalo sabantu abadlule emhlabeni ngesikhathi kubhidlika isakhiwo sasesitolo eNgcobo esifundazweni iEastern Cape. The Electoral Court was wrong to enable him to stand despite the fact that the Constitution disqualifies him. Beliseyisebenza enkantolo yomthethosisekelo udaba lokuthi wabe ngumengameli wezwe nosewumholi weqembu MK uJacob Zuma ukulungele na ukumela leli qembu okhethweni kepha ngaphambi kwalokho lenkantolo ichitha isicelo sikaZuma sokufuna kushenxe amajaji lenkantolo ayisithupha. There's a lot of people that need to take credit for it. The Motsepe family also for believing in me. Umdlalo webafana uPercy Tau neqembu iMamelodi Sundowns bawole indondo emcimbini wendondo weCOSAFA ububanjwa ukuqala nqa eSandton eGoli. Sesinyukele kwabahlanu isibalo sabantu abadlule emhlabeni ngesikhathi kubhidlika isakhiwo sesitolo eNgcobo esifundazweni iEastern Cape. Abane kade bephuthunyiswa esibhedlela iAll Saints khona eNgcobo sebedluliselwe esibhedlela iNelson Mandela Academic eMthatha ngemva kokulimala kanzima. Abanye abayishumi bayaqhubeka nokwelashwa esibhedlela iAll Saints. What happened is that the report that I'm getting from the South African Police Service, who were called immediately when this particular building fell. It fell. There is a veranda. There was a veranda. It was here. So the wall that is on top, it fell on that veranda. So there were people who were sitting here. So what happened is that when that wall fell, unfortunately, 4 people died. 2 they died here, and the other 2 they died in the hospital. Sesinyuke safinyelele ebantwini abayishumi nane isibalo salabo bashone bedlule esigamekweni sokubhidlika kwesakhiwo eGeorge esifundazweni iWestern Cape. Lokho kuzemva kokuba eyidumbe inhlanu zitakule emfucuzeni kanti abangamashumi amathathu nesishiyagalombili bona bebengakatholakali. Namhlanje usuku lwesihlanu njengoba iqhubeka imizamo yokuthola labo abasavalelekile emfucuzeni yesakhiwo esibhidlikile. Oyinhloko yezenhlekelele esifundeni saseGeorge uthi uhlelo lokuhlonza izidumbu luthanda ukuba nzima ngenxa yolibofuzo. Yize abangamashumi amathathu nesishiyagalolunye bengakatholakali, kepha izindaba eziqhelekisa izihlathi zithi abanye ebebengeniswe esibhedlela bayelulama. The injuries have, or the patients have gone from being critically injured to really escaping with minor injuries. A large number have already been discharged with minor injuries. But then there are patients that have been trapped for prolonged periods of time. And with that, we end up with all the complications of crush syndrome, where muscles have been squashed for long periods of time and kind of affecting various organs within the body. So that's what we're kind of dealing with now. Ungqongqoshe wezempilo kuzwelonke uDokotela uJoe Phaahla ushayele ihlombe izisebenzi zezempilo ezisebenza ngokuzikhandla zilapha labo abalimele kulenhlekelele. We're very grateful being here at this hospital, that the hospital rose to the occasion when they were contacted by the provincial, the public hospital, George Hospital, to say we need help because we are overwhelmed. And then, from the report we got, and we can see the evidence, they really did everything, stopped operations, and we thank the management but also all the staff. Imizamo yokutakula iyaqhubeka kanti SACP ifuna kusungulwe ikhomishana ezophenya ngokushona kwezisebenzi kulesibhicongo.
Uma ngabe sibheke ithinta ukhetho siqhubekile enkantolo yomthetho sisekelo isimangalo esifakwe ikhomishana yokhetho ezimele iIEC njengoba ifuna ukuthi le nkantolo enkulukazi icacise ngokusobala ngokusetshenziswa kwegatshana zomthetho maqondana nokuthi kufanele inkantolo yezekhotho igunyaza umholi weMK Party uJacob Zuma ekutheni abe ingxenye abazothunyelwa eParliament emva kokhetho. Lesigcawu siqale ngokulalela isicelo ebesifakwe uZuma obefuna ukuthi kuhoxa amajaji ayisithupha enkantolo yomthetho sisekelo ngenxa yokwesabela ukuthi kungenzeka engabutholi ubulungiswa uma izokuba ingxenye yokulalelwa kwecala leIEC. The Constitutional Court has considered the counter application by the first and second respondents and unanimously makes the following order. 1. The counter application for recusal is dismissed. Ngemva kokuchithwa kwesicelo kube sekuqala ukwenziwa kwezithulo njengoba abameli beIEC beqaqule ukuthi inkantolo yezokhetho yehlulekile ukuhumusha ngendlela efanele umthetho nokuyikhona bathi kuholele ekutheni ithathe isinqumo sokugunyaza uZuma ithuba lokuba sohlwini lwaseParliamente. The IEC was correct to disqualify him. He is not disqualified by the IEC, he is disqualified by the Constitution. The Electoral Court was wrong to enable him to stand despite the fact that the Constitution disqualifies him. That is why the order of the Electoral Court should be set aside and replaced with the order dismissing the appeal. Ithimba labameli bakaZuma neMK Party bahlonze ukuthi awukho umthetho ovuna iIEC ekutheni ingene igamanxe ohlwini labantu abasuke bethunyelwe ngamaqembu abo eyishaya umthetho. The primary question that this court has to answer is whether the IEC has any business in disqualifying Mr. Zuma for the membership of the National Assembly. If it doesn't, that's the end of the case. And I ask this question rhetorically, where is that power? Where does the IEC get the power to implement Section 47 for disqualifying someone in the National Assembly? The answer is nowhere. Unobhala jikelele we-ANC ufikile Mbalulu uyichithile insolo zokuthi wasebenzisa imoto kaAnwar Khan obhekene neinsolo zokukhwabanisa. uMbalulu uthi iqembu alinabo ubudlelwano noKhan kanti kusenjalo owayengumengameli wayo kwi-ANC uThabo Mbeki uzobe khankasa KwaZulu-Natal kuyona lempela sonto. Phansi ngamasela phansi. Phansi ngobusela phansi. Makagandwe amasela makagandwe. Leli qembu elithi lifuna ukuzihlanza emaphutheni kanye nasazinsolweni zenkohlakalo ebekwa zona kepha unobhala jikelele walo ufikile Mbalula uzithola obishini ngemuva kokusolwa okusebenzisweni imoto yohlobo leMercedes Benz yomunye wabasolwa ecaleni lenkohlakalo enyuvesi iFort Hare uAnwar Khan. uMbalula usebuyele ekusebenziseni izimoto zakhe. There's no car that belonged to Anwar Khan and there's no car that has been hired by our security from Pentagon. It's just a sideshow. Nobody has ever questioned the mode of transport we use. We take this as people running out of ideas, failing to challenge us on our ideas and what we stand for. We use different mode of cars. I don't own a G-Wagon. And if a G-Wagon is offered to our security as a means of mobility and protection, it doesn't define us. uMbalula uthi lo wengumongameli weqembu uThabo Mbeki naye uzoba ingxenye yomkhankaso eKwaZulu-Natal kulempela sonto. Yes, it's a campaign. And President Mbeki have pledged his support to the ANC. And like all of our leaders, and they've decided to also get into the campaign trail. That is most welcome in this instance because any support for the glorious movement is not for us as current leadership. It's safeguarding the future of this country and the freedom we have fought for. So President Mbeki is making that contribution. And we are humbled and really and very much pleased about the support. uMbeki uzohambela izifunda ezintathu ezesifundazwe iMoses Mabhida eMgungundlovu, iChief Albert Luthuli eStenga kanye nesifunda saseThekwini esikhongethwe yizinkinga. Ngingusamkele Maseko ngibekela izindaba zeSABC eSayidi ePotchefstroom.
Umholi we-DA uJohn Steenhuisen uthi-ke isinqumo se-SABC sokukhipha isikhangiso sayo sokhetho emoyeni sinenhloso yokubuswa kwezwe. Steenhuisen kusho lokhu ePhalaburwa eLimpopo njengoba i-DA ikhankasela ukhetho. Kulesi khangiso linqonqiswa ngomlilo eflekela lapha eNingizimu Afrika. uSteenhuisen uthi-ke lesinqumo sihlangene ne-ANC phakathi. Drafting a letter to them, putting them on notice that they will be given a few days to change their decision. If not, we will seek a review of that decision in the High Court. And as I said, because this is such an important constitutional principle around freedom of expression, freedom of political thought and speech, that we will be prepared to take this all the way to the Constitutional Court. Umholi we-EFF uJulius Malema utshele izakhamuzi zaseQwaqwa eFree State ukuthi uzoqeda nya ngohlelo lokucisha ngogesi uma lingadla umhlanganiso okhethweni likazwelonke iqembu lakhe. uMalema uthi-ke ngaphambi kokuthi izwe lidayisela amazwe angomakhelwane ugesi kumele lisize izakhamuzi zalo kuqala. Ubekhankasa eQwaqwa namhlanje njengoba ukhetho likazwelonke selisemome nje. Amandla Umholi we-EFF uJulius Malema uhambise umkhankaso wokhetho eQwaqwa esifundazweni iFree State. Umasipala waseQwaqwa ukhungethwe izinkinga zokungahlinzekwa kwezidingonqangi. uMalema uthembise izakhamuzi ukuthi uma engase anqobe ukhetho lukazwelonke uzoqinisekisa ukuthi luqedwa nya uhlelo lokucisha konga ugesi. Must have electricity. Habarinto Uthi lelizwe kufanele liqinisekise ukuthi zonke izakhamuzi zinogesi ngaphambi kokuthi uthengiselwe kumazwe angomakhelwane. KoBotswana, koZimbabwe. uMalema uqhube wathi imisebenzi izohlala imvela kancane eNingizimu Afrika inqobo nje uma lungekho utshalomali ekuthuthukisweni kwengqalasisinda. There must be big construction taking place in South Africa. There is no single big construction project as we speak now. uMalema uphinde wavakashela eMachabeng naseMangaung njengoba sekubalwa amasonto ngaphambi kokhetho lukazwelonke. Bukele sesiqwayito lona mabesibuya sizokuphathela udaba oluthi isalokhu ingene njalo imiyalezo yenduduzo ngokwedlula emhlabeni kwaye umehlulele enkantolo yomthetho sisekelo uJustice Yvonne Mohoro. Lolo daba lungezinye zeindaba esebesiphethe uma ngabe sibuya intolo wena manyakazi. Sibingelele sikwamukele mbukeli ngoba sanda kungena udaba oluphambili besibike ukuthi sesinyukele kwabahlanu isibalo sabantu abadlule emhlabeni ngesikhathi kubhidlika isakhiwo sasesitolo engcobo isifundazweni iEastern Cape. Mbukela sikhumbuzo ukuthi lezi ndaba ikhona ku YouTube na ku SABC Plus. Wena kumele ukwenze ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani lezi ndaba engifunda bukhoma uzoyithola njengoba zinjalo. Umholi we-UDM uJenene uBantu Holomisa uthi ukunganakwa kanye nokungathuthukiswa kweindawo ezisemakhaya esifundazweni iEastern Cape kuyihlazo esifundazweni esinomlando onothile nesibamba iqhaza elikhulu enkululekweni yakulelizwe. uJenene uHolomisa ubethula umqulu wezethembiso zokhetho eDuncan Village eMonti. Ukudodobala komgangatho wezemfundo, ukunqongophala kwamathuba engqesho kulutsha kwanokucotha kokuza kwenkonzo kuluntu ezilalini zezona zinto zisesweni kumbutho eUDM. Lo mbutho uthi urhulumente wephondo kufuneka kubekwe esweni malunga nokudodobala kwenkonzo kweliphondo. Injongo zethu ukuthi make sure ba eliphondo malingasileli emva. Uba ngaba usuka apho uye komzimkhulu uyotsho eMsinga, umsholo zangadlala ungena kwakho wafika wafaka ibroadband, iWi-Fi itsho kakuhle pha. Abantwana banezikolweni bane-access to internet. Yisa kwelikala lethu akho kwanto ngamayeza eziklinikhi akekho, izibhedlele ziyanuka. Ngeke yayingakiyo lento yayisilwelwa ngotata uThambo noMandela noChris Hani le. Unjengele Holomisa ukwathi eliphondo lidinga urhulumente obambiswana ukukhuthaza urhulumente oluselubala. Xa sithi senze ibudget senzela iphondo sithetha ngelanguage enye. That's why ikhalela into ba ingangaske ibe yi-government of provincial unity njengoba yayinjalo phakathi koDe Klerk noButhelezi noTata uMandela ngo-94. Injongo kukuqinisekisa into ba i-checks and balances kugadwene akuzutyiwe irhafu zabantu kakubi.
Olumisa uthi ubume bezohwebo nomnotho kwiphondo leMpuma Koloni bunyanzelisa ukuvulwa kwezakhiwo zoshishino ezingasasebenziyo khona ukuze kuvuleke amathuba engqesho kulutsha. Ndingusidima Mfeku kwindaba ze-SABC ndiseMonti. I-Action SA ithi izoshaya into ecakweme okhethweni ngisho noma ngabe iqembu elingaziwa kakhulu kwezinye izakhamuzi esifundazweni KwaZulu-Natal. Usihlalo waleli qembu esifundazweni uZwakele Mncwango ubekhankasa kwaMsane eMtubatuba enyakatho yesifundazwe. Uya ngokushuba umjaho okunqoba iKwaZulu-Natal. Lokhu njengoba amaqembu ehlukene ezepolitiki evuka umbhejazana ezama ukuzuza amavoti ngomzuzu wokugcina. Umtenga wenqalasizinda yemgwaqo, ubugebengu kanye nokuntuleka kwemisebenzi ngezinye zezinto amalungu omphakathi abexoxa ngazo ngesikhathi i-Action SA ingena umuzi nomuzi ikhankasa. Thina njengeyuthi socela umsebenzi and singajabula eziyuthi because maningi sihleli emakhaya sifundile sinawonke amajazi. I-Action SA ithi inethemba lokuthi izozuza kakhulu okhethweni nakuba zincane izinsiza. Leli qembu lingenela ukhetho lukazwelonke okuqala ngqa. Okhethweni lohulumeni basekhaya lwango-2021, leli qembu lathola izihlalo ezingu-13 komasipala abathathu esifundazweni. Sinomcele enkulu ukuthi siye kubantu ngendlela eningi ehlukene. Ingakho mozokhumbula kahle ukuthi yena ukufika kwama-Action SA kube nomsothi kunesikhathi ama-structures kakhulukazi sonke isifundazwe sinako ama-structures kodwa iqembu elisha ngicabanga ukuthi mesesana kakhulu nokuthi senza kanjani ukuthi kube ne-visibility. Ngebhadi-ke angisho lokhu ukuthi i-visibility idinga nemali kakhulu. Leli qembu lithi lizosebenzisa lezi zinsuku ezisele ukukhulisa iqembu esifundazweni. Ngingononhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eMtubatuba. Ongqongqoshe wemfundo esisekelo Enje Mothekga unxusa abazali kanye nenhlangano engenzi inzuzo ukuthi ke basebenzisane nothisha ukwelekelela ukwehlisa isibalo sabafundi abazibulalayo ezikoleni. Umthekga ukusho lokho ngesikhathi evakashela isikole okusolwa ukuthi abafundi baso abane bakhetha ukuyibulala esikhathini esingamasonto amabili eIvory Park eGoli. Kuphangalale ngesihluku abafundi abane besikole samabanga aphezulu abathathu babo bekungamantombazana neminyaka ephakathi kwe-16 kuye kwe-18 kanti bonke bebezithwele owesine umfana obeneminyaka e-18. Losing 4 learners in a short space of time is extremely devastating. So we thought we should really come and meet the principal and his teachers, but also speak to the learners and express our condolences. Owengamele ezemfundo eGauteng uMatume Chilwane uthi bangama-80 abafundi abaphangalele ezigamekweni ezihlukene kulesifundazwe solokhu kuqala lo nyaka. 28 in Tshwane, 8 in Ekurhuleni, 41 in these are regions. We've got 4 regions, 41 in Johannesburg region and 13 in what we call City West regions. So we're sitting at 90 learners that we've lost. But remember, it's not suicide. I need to correct that because you can it's many things. Abeluleki bezengqondo abebesebenza nesikole Ivory Park bahlangabezane nezinkinga eziningi ezikhungetha abafundi. Looking at the issues that we are coming across, it wasn't really a shock, but looking at the number, it is a shock at the same time. So yeah, that's what I would say. Ukuphangalala kwalabafundi kushiya umphakathi wase-Ivory Park ukhathazekile. Isalokhu ingene njalo imiyalezo yenduduzo emva kwekudlula emhlabeni kwayengumehluleli enkantolo yomthethosisekelo uJustice Yvonne Mohoro, umengameli wezwe uCyril Ramaphosa kanye nezakhamuzi zasehaleshiwe ebeyingumakhelwane nejaji uMohoro zimchaze njengomuntu obenobuhlakani obuvelele kwezomthetho. uJustice Mohoro ubeneminyaka engama-73 kanti ke ubalwa namajaji aqopha umlando kuba amajaji okuqala enkantolo yomthethosisekelo. Omakhelwane bakhe lokishini laseGarishiwe lapho akhulele khona bachaze okwendlula emhlabeni kukaMohoro njengokulahlekelwa okukhulu kwesizwe sonkana hayi nje kuphela umndeni wakhe. First I wanted to be a nun. I went to a Catholic school and we were taught by nuns. And for all intents and purposes they were the perfect people
that, and their lives were lives that we aspired to. Abasemkhakheni wezomthetho bathi bafe olwembiza kokudlula emhlabeni kukaMokgoro. Justice Mokgoro leaves a legacy of a true inspiration to many women in this country, and to me in particular. Cyril Ramaphosa naye udlulisa amazwi enduduzo. By the death of Justice Yvonne Mokgoro, she is one of the pioneers in our country in terms of the judiciary. She's one of the very first women to serve on our constitutional court. So we remember her fondly and with great sadness, because she served this country with a great deal of diligence on the bench, and she was also an inspiration to many young women and black women who are today on the bench and those who are aspiring to be judges. Ezelwa imininingwane ngenkonzo yesikhumbuzo kanjalo nosuku lokufihlwa kwakhe. Iqembu iMamelodi Sundowns kanye nomdlali weBafana Bafana uPercy Tau ibona abazuze kakhulu ngesikhathi kubanje umcimbi oklomelisa abadlali wenhlalo nokumcimbi wenhlangano eCOSAFA nokumcimbi kubanjelwe eSentini eGolizo lebusuku. Umqeqeshi wabanyana uDesiree Ellis kanye noNompepe uVictor Gomez nabo bahlabene ngeindondo. uTau unqobe noma ukhale wemuka nendondo yomdlalo ovelele walonyaka ubengekho kodwa kulomcimbi ububanjwa okuqala nqa. INingizimu Afrika inqobe izindondo eziyisikhombisa kweziyishumi nambili kulomcimbi weCOSAFA. iMamelodi Sundowns iyona ethatha izindondo ezine. Umqeqeshi waleqembu uRulani Mkwena unqobe indondo yokuba umqeqeshi ovelele. It's something to be cherished for sure. Extremely humbled, but as I said, there's a lot of people that need to take credit for it. The Motsepe family also for believing in me and taking the gamble and putting me in the leadership position of one of the biggest clubs on the African continent. And in particular, Tlhophi Motsepe, the chairman, because he's been just incredible. He's a great leader, an amazing human being, extremely supportive in good and in bad times. Unozinto weBafana Bafana kanye Sundowns uRonan Williams uqoniliswe ngendondo yokudlala kahle eqenjini lakhe kanye nelesizwe. Lovely. I'm honored, privileged. So happy. All my hard work, sacrifices over the years is finally paying off. But like I said, I couldn't have done it by myself. Thanks to all my teammates, the coaches at Mamelodi Sundowns and at Bafana Bafana. So this trophy is to them. Umqeqeshi webanyana uDesiree Ellis uqokwe njengomqeqeshi wonyaka ebholini labesifazane. I think each and every award is special, but this one a lot more special. I think my first trophy was as a player in 2002 with COSAFA, and 15 years later as a coach at the same venue. So COSAFA has played a major role in my development as a coach, and it's given us opportunities. So a big thank you to them for giving us this opportunity. Kusenjalo umdlali weSundowns uThapelo Maseko uqokwe njengomdlali osemncane otshengisa ikhono. Ukele umhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu.
Hake nina besinakanaka sincwadi beyibhala uMini Madoko Mhlophe belungu ziyaguqa ebesikuphathele zona namhlanje. Sikho-ke thina kule mpela sonto kodwa kusasa bakhona oza kwethu ney'ndaba zesiXhosa. Wena sale kahle.